Ayongizwa ijele limlandele bafana bakithi. Bafowethu nike nizwe uma kukhulunywa ngonobhadi unoshwa sekukhulunywa ngongizwe bafethu. Yabo ungizwe hayi unobhadi nazi izitabane bezimmangalele ngokuthi wenjani uyicwasa so inkantolo imlahlile ngecala ithe kumele akhokhe indleko zecala aphinde axolise ezinkundleni zokuxhumana uxolisa istatement sakhe asiphine u3 month bese yini bakubalile nje kuningana bese efundiswa amalungelo okuhlonishwa kwezitabane in 48 hours. Ngapha uMalema wamfuna isizumvulo wathi uxolo lakhe akalwemukeli. Kunzima nje ukungangizwe madoda. Icala ayijele lamlandela. Osopolitiki bamshisela umuzi. Kumabheketwana nje lapha kwaMchunu bafethu. Asazi ukuthi uyozala inkomo nazi izitabane ziyambopha. Bambopha impela onqembeni. Akaqali ukutholakala emacaleni kanje. Ngizokhumbula noThula Sizwe akwambopha ethi umdicilela phansi. So bathi ke angaphindi azimbandakanye nemibhikisho elwisana nezitabane uMacengwana. Futhi makuthiwa mhlawumbe kunesitabane esenza urongo sikuyabhekishelwa sona. Yena ungizwe inkantolo ayisamvumeli ukuthi enze lokho. Usezobe usephula umthetho. Okungangokuthi lento yezitabane ngani zakwethu into endala kungizwe besithule. Kuyizindlela nje zokumnqinda ngoba namba benophakela umthakathi belwa indaba yama foreigners ukuthi awahambe. Ngaya ngenza ivideo ngonyaka ophelile ngithi uMacengwana ijele liyamthanda. Usabathe yalibalekela nje ikhona ijele lilemva kwakhe. Usabathe yalibalekela nje ijele lilemva kwakhe. So nangu noMalema wafuna izumbulu zemali kuMacengwana. Ngazi kwathi uMacengwana akakhokhe u500,000 for inka ukuhlala kweindleko zenkantolo ezithatha uMacengwana. Nali futhi necala lezitabane kuthiwa akakhokhe ishaqana zemali. Phela uMacengwana akasasebenzi ngani nje beqeda kushiselwa nomuzi nje. Uzoyivusa apha imali engaka. Lehlangana ku-comment section ukuthi wena kuthini ukuphawula kwakho. Usubscribe bese uyashare. Danko. Ningakhohlwa ukusubscribe ngani zakwethu nishare danko. Chofe nebheri lapha masiposta khathi kuzosheshe kuvele. Thank you.